Iphini lomqeqeshi we-Orlando Pirates uMandla Ncikazi useveze olunye ulwazi ngoMonapule Saleng no-Olisanda ngaphambi kowamanqamu we-M10 8 ngoMgqibelo. Laba bobabili baphuthelwe emidlalweni ngesonto eledlule bebhekene neRichards Bay FC ngenxa yokulimala abakuthola bedlala nePolokwane City FC. uGilbert ungene endaweni kaSaleng, kwathi ukapteni u-Innocent Mayela wathatha indawo kaNda. Phambilini umqeqeshi uRivera uveze ukuthi bekungakaqiniseki ukuthi laba badlali ababili bazodlala yini kwamanqamu we-M10 8 neStellenbosch FC. Isithangamini nabezindaba ngaphambi komdlalo obuseThekwini ngoLwesine, uNcikazi uveze ukuthi uSaleng noNda sebenezinsuku ezimbalwa bengabambi iqhaza ekuziqeqesheni futhi kumanje bahamba i-late fitness assessment egunjini lodokotela. Ngebhadi anginawo umbiko ogcwele nokhomba kahle ngalabadlali ababili, kusho uNcikazi. Sekunezinsuku ezithile bengaqeqeshwa kodwa basegumbini lokwelapha ukuze baphumelele ukuhlolwa kokuqina komzimba. Ngakho-ke okwamanje anginaso isiqiniseko ngoba ngahamba kwase kwaba nokuzilolonga ekuseni, ngakho angizange ngikubone ukuqeqeshwa futhi anginawo umbiko ophelele kadokotela, kodwa ngithandazela ukuthi sibe namandla aphelele ukuze sidlale neqembu elinzima kangaka. uNcikazi uyazethemba ukuthi ezimnyama ngenkani zinokujula okwanele ukuphatha umdlalo ozayo uma uNda noSaleng bengaphumelelanga ekuhlolweni kokuqina. Uma lokho kungenzeki, ngicabanga ukuthi sineqembu elinekhono uma bengekho ukuze likwazi ukunqoba. Yingakho iqembu selinabadlali abaningi abazokwazi ukubhekana nesimo lapho bengekho. Lo mdlalo obhekwe ngabovu uzokuba seMoses Mabhida Stadium eThekwini ngaphambi kwezihlwele ezigcwele phama. Umdlalo uhlelelwe u-6 ntambama.